Uyabona uKhuzani mase qala lama-trend, vele ngibona ukuthi kahle kahle uKhuzani sewaphuma ey'ndabeni ey'ningi, sewayinakela umsebenzi wakhe uKhuzani. Akasekho kule nto alokhu bemfaka kuyona, alokhu bemdraga bemsondeza, cha. uKhuzani usephumile lapho. Lapho sibona nangubaba uGwazela uXolani Sbu Mcineka. Lapho ethi uKhuzani uzokudida uphesheya ubuka iChelsea bukhoma. Lapho akakho obewazi. Sikhulume naye izolo, awalonga akayithi vushi. Wase yayiveza lapha ukhuba uKhuzani mfowampongo idlamlenze eyihlalela laphana ke enjoyela yayibona yonke leyo nto le. Right. Bafowethu, khona into okumele niyazi, khona into okumele ni-understand. Umuntu nomuntu, umculi nomculi akenze ukujabulisa yena, abalandeli bakhe, abantu abamthandayo, abantu nje abawu-understand-ayo umculo wakhe lowo mculi loyo. Igame isihamba ngenye indlela manje. Akusafani njengakuqala. Mhlambe nami gcina kudala uKhuzani maybe uma kunento ethize elokhu eyiphendula yabhala ama-post nimhleke nithi ubhala ama-essay uchaza njalo. Konke lokho uKhuzani akasekho kukho. Komele ama-Blue Nation akushayela ihlombe lokho. Akubonge ukuthi wahamba wabona uKhuzani ukuthi abantu bakhuluma izinto ngoba bafuna vele kumprovoke, bafuna react, bafuna asho izinto. Maningi kakhulu ama-post agijimayo uma kunento ethize. Even if uKhuzani engashongo lutho, kodwa uzithola ekhuluma azagamanxa beze bemkhulumele, beze belanda iy'thombe, benze ama-picnics, be-competition nemicimbi njengalo abakunala nalo okaKhuzani qobo lwakhe. uKhuzani ungumculi, wenza umcimbi wakhe, waqasha abantu. UMthandeni wenza umcimbi, waqasha labo abathandayo. Kodwa sebethatha lo mcimbi kaKhuzani bawumashanisa ne-post kaThibela ngoba nakho unala ethe ngendlela akhuluma ngayo. So uKhuzani vele ukukhuluma ngomlandela noma engashongo lutho, noma ey'thulele noma nje ey'relaxele. Uyabona lapha bazokhuluma nakulokho, bazoyithola into abazoyisho. Akazange amemezele uKhuzani, akukho hint ayikhiphile ukuthi uzobe ehambile ethathe nje uhambo eya lapha eya khona. Kodwa nakho siyambona usephinde ubuyele ihlanga lesibili khona ku-USA njengoba wayeyina kuma-Grammy, bathi wayezimemile, wayezithengele amathikithi engabizwanga. Yonke loo nto le sebeyazi bona. Nalapha futhi khona into abazoyisho ngaye uKhuzani. Uze kubone ukuthi uKhuzani umculi omkhulu kanjani. Azikho iy'ndaba ezingaveli ngaye uKhuzani. Sesiya-understand-ke lokho. Akunandaba-ke, akunandaba. Kodwa nje umuntu ula. Abalandeli bakaKhuzani kuyomele nazi ukuthi nakhetha kahle la, anilahlekanga. Nakhetha umculi okuyena yena. Nathi manibheka nihlunga kahle. Nathatheka ngendlela okuyiyona yona. Usekwenye ilevel uKhuzani manje, impilo ayiphilayo, izinto indlela ayihlela ngayo, uyakhula, uya-upgrade yonke into yakhe. Instead ukuthi mhlawumbe abanye belinde ukuthi uKhuzani ehle i-trend imbalekele yonke loo nto leyo. uKhuzani usathola indlela yokuthi abe semehlweni abantu kukhulunywe ngaye, engashongo lutho, engenzanga trend. Kodwa into encane ayenzayo uKhuzani isheshe ifinyelele kubantu beyinake, beyiphindaphinde beyi-multiply lokhu bekhuluma ngayo. Into enhle kabi le uKhuzani ayenzile ukuthi ayihambele ayele ayobona ibhola. Kodwa kwabanye abantu angeke kuze kube kanjalo. Bazobona ukumaka, bazobona khona izinto abazozisho ngoba yena uKhuzani akumelanga amuve, akumelanga enze anything empilweni. Kumele kulinde obani, yibo bodwa phela abaculi okumele benze izinto yena anganyakazi. Sibonge nje uKhuzani ukuthi uhambile wayopholisa ikhanda lapho uyifakele nemvunulo yakho. Siyabonga ukuthi ukuqhakambise lokho le emazweni. Kodwa-ke umsebenzi awushe. Abantu abastreamayo, abantu abadlala music online, ko-YouTube, ko-Spotify, abaqhubeke. Nabanye-ke
abakhomentayo, abalayikhayo, nabasherayo. Sibonge kakhulu, nama-subscribers, ama-views, kukho konke lokho siyakubonga kakhulu. Abantu beqhubeka bengade-ke bale. Bekuyilokho nje bese ukuveza ukuthi hayi insizwa ewumfoka Khuzani, umfoka Mpungose isathe qu lapha phesheya, ibishuthile nje yenze no-live, kukuhle ijabule. Sibonge, nisakahle, kodwa nokuzayo.